You guys have a most replayed because of it's real life, man. Anyways, we're here. No me make you figure say banda like him saying so you foot to me. Alex, ngisuka kude ningangidisappoint ne. Ngicela nisho lapho ku background nithi bongane we wanna party. Bongane! We wanna party! UScott mangasho beningizorasa better ngothi yimi ngicela niraseni better man. Anini bongane! We wanna party! Nimumu la, hey. Correspondent nabantu. Mara bhekani bafethu, what's up guys, it's Opoy Bongane from the Hotels Gang umshina. Bhekani bafethu ne. I won't say much ne. Ngisebenze nabantu abaningi, they took a lot, that's why basibiza ngabo take a lot. Mara bheka choose. Nalo ningicompare naye ngisamboleka iCrown yami ngithola maka every day 365 maka ipolish ngizoyilanda uthi ngithola. Anginasi space for yona cause bheka ngishisa ukudlula igiza. And the shout out to ntwana yami skepe shisa 666 bheka ntwana yami ngikuphethe bheka ntwana. Yazi kule video yenzeni before ngene. Yeah, shama gunshot. Pop. Guys, ngicela sonke sifolde nama izandla zethu. Ngicela ubakhombe bafolda izandla. Nani lapho bobumuyiza. Let's power hate. Guys, mabathi payo hate but gobisana amakhanda ngiyazi akunabelungu understand. Yazi lapho sesenzela ukuthini. Guys, shout out to Kagiso guys. Noma bamonela maro yafika abanye basatotoba guys. Ethembisa kuna YouTube. Basatotoba. Ngithola ukuthi there no need ubiza umuntu oshisa amawushisa and enye into angeke ungicompare no local DJ mina ngicarry USP out yami. Ngikere umlomo wami ngithola ukuthi abafana bazokudla uzobleach utaye ma report count yaphezulu ngathi aviate ngithola ukuthi and shout out to izinja zami umthokozisi shout out to Ithilamo ubongiwe Masombo kabheka kuyonyiwa namhlanje ni right anisuzanga lapho ngiyeza asina sambe sobabona Grootman alright Uzwile uyakhuluma ungitshela ngosmile take a lot okay obvious sure he's taking a lot but when you're going through a lot yangisola yazi why mina into ngihlula ngayi1 ukungagezi kuphela even ne record label yakho nibiza mshini hub because ngi role model yini yilo mliso nenqondesi lufezela mshini obvious yilo mfana ngoba ngathini yilo mlisa wosa uyayibona manje yabona kwenzakalani iCrowd angifostanga ukuthi we wanna party uyangisola yezwa yilo mliso nenqondesi lufezela mshini obvious yilo mfana